Lezike izindaba ze-1 KZN TV ufundela uSamukelisoka Nqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Kukhulekelwe ukuthula nokuphepha kuleli kuqhakambise ubuholi bamakhosi kwimbizo emzimkhulu kanti bamise isiteleke besifufusa abesamu. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa nobambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uvele Nkosi Enhlabisa uthi ke emva kwezinkinga eziningi ababhekane nazo beyisifundazwe kubalulekile kuba bekhuleke. uHlabisa uphinda waveza ukuthi ke umkhuleko kubalulekile kwazisela kuleli lizosingatha ke nokhetho lolimi lwasekhaya ngonyaka ozayo. Abefundisi bamahlelo ahlukene kanjalo nezikhulu zikahulumeni bahlanganyele ndawonye kumkhuleko obuhlelwe uMasipala uMhlathuze eMpangeni. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uvele Nkosi Enhlabisa uthi into kumele bayikhulekele kakhulu ihlanganisa izikhukhule besihlasele lesifundazwe kanjalo nokuthula ezweni lonke njengoba kubhekwe okhethweni lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo. Sibonile lo nyaka ube nezinhlekelele eziningi ngenxa yesimo seclimate change. Sizombonga uNkulunkulu ukuthi phezulu kwazo zonke izimo ezibe khona ze-climate change naphezulu kwabo bonke abantu abalahlekelwe ama-properties abo nabalahlekelwe imphefumulo, kodwa sisekhona ukuqhubeka nokwenza imisebenzi kahulumeni. Le nkonzo ke namhlanje inezigaba ezihlukene zemkhuleko la kukhulekelwa khona ukuthula ezweni lonke, kuzophinde kukhulekela ukhetho lohulumeni basekhaya oluzoba ngonyaka ozayo, amalungiselelo amakhulu akhona, kube nokubambisana kwizakhamuzi zonke, amaqembu ezombusazwe. Eqhubeka uHlabisa nenkulumo yakhe uphinde wanxusa ukuba kukhulekelwe abesilisa abahlukumeza abesifazane kanjalo nezingane, kanti uphinde wanxusa ukuba kukhulekelwe nentsha ebonakala izibandakanya nesidakamizwa kanjalo nophuzo oludakayo. Kuzoba nomkhuleko futhi ozobukhulekela ukuthi amadoda avukele ngonembeza abe ngabavikeli babantu besifazane nezingane. Kuphinde futhi kube nomkhuleko okukhulekelwe intsha yakithi esibona izinikele ngokweqile kwizidakamizwa kanye nophuzo oludakisayo. Amakhosi nezinduna beziyingxenye lomkhuleko obuhanjelwe abefundisi. Izindabeni ze-1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo eMpangeni. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uhambeleke indawo yaseMfulamhle ku-Ward 5 ngaphansi komasipala umzimkhulu kwimbizo yesizwe. Phakathi kwezinto ezenzile ukubikela ke isizwe ngokuhamba kahle kwenkosi yaseMfulamhle uXolani Zulu endlunkulu iyokwenza usiko lokuthela amanzi. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni uhambele indawo yaseMfulamhle ku-Ward 5 ngaphansi kwamasipala umzimkhulu ukuyobikela isizwe ngokuhambela kwenkosi yesizwe saseMfulamhle endlunkulu kaZulu iyokwenza usiko lokuthela amanzi. Uthi ukuthela amanzi kusho ukuhlambulula kwesihlalo sikayise. Umlando walapha siyawazi sonke ujulile. Lolu hlelo lwaqala ngesikhathi sikaMdlokombane nenkosi endala eKhotheme yalapha ekhaya. Ngakho sizoqhubeka siyeseke inkosi ukuthi konke okuyimfanelo kahulumeni nemidanti kahulumeni ilandelwe ukuze ubukhosi balendawo ube nezinga nesithunzi esifanele. Ukukhulumela indlunkulu obe ingxenye yomcimbi uthi lena inqophamlando. Ngathi nje qopheka umlando. Qopheka umlando kodwa kakhulu siyambonga uShenge wemisi wakaKhokta. Isikhathi esiningi mhla kuhamba inkosi kwathi makubhekwa amabhuku wathola inkosi ibiheadman ibingasi inkosi. Ukufihla kwayo nje inkosi wenza uShenge ukuthi kube nesithunzi. Kodwa futhi isinyathelo sithathile uShenge kuba uxoxiswane ikwazi ukuthi inkosi esibekwa manje ezalwa ile ingabe saba iheadman kodwa ibe inkosi. Siyakujabulela lokho nokuthi ke laba bakaMadzikane ngoba lenkosi iqhamuka kuMadzikane. uMadzikane uphuma kwaZulu. Ngesikhathi besele Eastern Cape babizwa ngama headman ngoba kwakuhlelo lwakhona. KwaZulu ke ubukhosi buthathwa ngelinye izinga. Ingakho ke kuthiwa umntana enkosi akadleli phansi. Ngokweyigodi zakhe nangokwesigaba nje sokuba
isizwe sasemfulamhle bekufanele ukuthi abe unobukhosi obuyimele. Ukhulumela umndeni uthi bathokoze kakhulu ngobekwenzeka. Lelanga kithi namhlanje ukubuyiswa kwesithunzi nokuhlonipheka kobukhosi bakithi nokuthi izinto ebezenziwa uhulumeni wangaphambili lapho ubukhosi wayebhlisile to a level of headmanship bungenaso isithunzi bungenaso isisindo namuhla lokho kubuyile. Inkosi yesizwe sasemfulamhle ithi lokhu kusho likhulu kuyena kanye nesizwe sonkana. Kumina kusho likhulu kakhulu kanye nesizwe kusho ukuthi kusukela namhlanje sikhishiwe eGibhithe bese kuyona ilokho esikujabulelayo futhi kusho ukuthi isizwe zamabhaca asemfulamhle asebuyele entweni yawo yakudala lapha ekade evele eyisizwe sizimele. Ungqongqoshe uthi unyaka ka2025 bebesebenza udaba lwezinduna zasemzimkhulu njengoba bezingahuli seloku zabuyiselwa kwisifundazwe KwaZulu-Natal. Lapha emzimkhulu amakhosi abe u4 abemane asezoba mahlanu kodwa lokhu kwathi inhlobo efikile ngo2006 induna zalapha emzimkhulu ayikaze ihole. Sesisehlelweni ke lwama olusezingeni eliphezulu ukuthi zonke induna zalapha emzimkhulu ngaphansi kwa wonke amakhosi zihole ngohlelo likahulumeni zifane neinduna zakwezinye indawo. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemzimkhulu. Inyunyane yezisebenzi bakamasipala iSAMO ithi ke ngemumva kwezingxoxo bazibambe nomqashi bagcineke befinyelela kwesivumelwano sokuhoxisa okwesikhashana ke isiteleke bebesihlongoza ebehlelelwe usuku lasasa uLwesine kuyaphambili. Phakathi ke kwezinto lezi isebenze bezikhala ngakho ukungaholi kwabasebenzi, imihlomulo yesikhathi esengeziwe phecelezi overtime, ama-PPEs kanye nokunye. Laba ke babe nesithangamsebezi indaba izolo lapho ke behlongozwe khona isiteleka ebesilinde kuba ke siqale usukeni lakusasa uLwesine kanye ke nesitsuku ezilandelayo njengendlela yokudlulisa umyalezo kumqashi wabo ngesikhalazo abanazo. Ngemuva komhlangano ababenawo namuhla nomqashi laba babe sebefika esivumelwaneni nokuyilapho labasebenzi bethathe khona isinqumo sokusihoxisa okwesikhashana lesi siteleka. Besilana emhlathuze ukuzodila ngama issues ebekhona ikakhulukazi bekuma issues affect abasebenzi on the ground ebesize safaka nenotice ukuthi siyesitelekeni. Kepha ke into ebidala sifake inotice kakhulu ukuthi siyesitelekeni ngenxa ukuthi besingalithola ithuba lokuhlala phansi sikhulumisana noemployer. But sesikhulumiseneke noemployer kukhona esivumelana ngakho and okunye sivumelana ngakho ukuthi kuzoba kwi-progress ukuthi kulungiswa kanjani. But ke following okuningi kwi-issue ukuthi ke ngomhla ka6 futhi sibuyela emeetingini ukukhulumana nakho kodwa sizama uku-addressa kakhulukazi ama-issues amaningi ikakhulukazi afana nokuthi abasebenzi bebengaholanga senza kanjani labo basebenzi behole nanokuthi ke ku-issue ye-threshold ne-issue yama overtime sokuhlalela lokho ke ngolwesibili which is umhla ka6 ukubona ukuthi nakho ku-addresswa kanjani moving forward. Kuyizingxoxo babenazo namuhla nomqashi kubukeka ke kuzothela izithelo njengoba kukhona abavumelana ngakho. Abasebenzi kunalesimo sokuthi abana iPPE nakhona iziphi izinto esingazenza ukwazi ukuya phambili. So kukhona imove esikhona ekakhulukazi into ebesifuna ku-employer ukuthi akabe nesikhathi nathi ukuze sixoxisane sibone ukuthi siya kanjani phambili. So ke le meeting esuka kuyona namhlanje iyakhombisa ukuthi kukhona siyakhona phambili. That is why kune follow up meeting ngomhla ka6 which is next week Tuesday. Umengameli wenyunyana yothisha iNATU Sibusiso Malinga uthi kukholwa ukuthi ke lizonyukize ngalokuphasa kwamatikuletsheni kulonyaka njengoba ke othisha sebesebenze ngokuzikhandla. Ekhuluma ke nethimba lezindaba Malinga uveza ukuthi ke labo abasola ngokuphutshuza amaphepha kamatikuletsheni kumele ke babhekane nezigwebo ezenzima ngoba ke behlisa isithunzi sezivivinyo zikamatikuletsheni. Mhla zi-12 kuMasingana unyaka uzayo kulindele ukuthi kuphume imphumela kamatikuletsheni yabafunda bebebhala izivivinyo zokuhlola kwabo ngonyaka 2025. Enyunyana yothisha iNATU ithi kholwa ukuthi imphumela lonyaka
izonyuka kunokuthi yehle kulandela ukusebenza ngokuzikhandla kothisha. Sinethemba ke lokuthi ngenxa yokuyikhanda ikakhulukazi kothisha noma kanjani imiphumela yalonyaka asikholwa ukuthi izokwehla. Sinethemba lokuthi kunokuba yehle ongenani izokwenyuka kuzwelonke. Esifisa ukukuphawula kakhulu ukuthi ama province wonke awafunde ukusebenza nama unions. Afunde kakhulu eKZN. iKZN iaccountela izingane eziningi eSouth Africa yonke. Ingakho sihlale sifisa ukuthi ngathi ngaphumelela bese siyibonga kakhulu ngoba isebenza na wonke ama unions. Ekhuluma nethimba lesindaba owalenyunyana uMalinga uthi banokujabha ngesigameko sokubhutshwa kwamaphepha ekumkhulu ngoba lokho kuzongcolisa isithunzi sezivivinyo zikamatikuletsheni. Okusiphathe kabi ke iloku kokuthi sithola ukuthi kukhona amaphepha ekuthiwa abhutshukile. Kube yihlazo ke uma sithola ukuthi ukubhutshuka kwamaphepha kubhutshuke ehead office. La sinethemba khona ukuthi kusuke kubekwe abantu ekufanele benze umsebenzi ngokwethembeka. Kuzokhumbuleka ukuthi isifundazwe kwaZulu-Natal singezinye zezifundazwe esinezibalo eziphezulu zabafundi abebebhala umatikuletsheni. Izindabeni z1 KZN TV bekuThabani Maphumulo eMpangeni. Asithishelele ezitolo siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukelo sabukela indaba ze1 KZN TV nazi ke kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Kukhulekelwe ukuthula nokuphepha kuleli kuqhakambise ubuholi bamakhosi kwimbizo emzimkhulu kanti bamise isiteleke besifufusa abesamu. Amaciko abamba iqhaza ukulwa nesihlava sokuhlukunyezwa ngokubulili ahlanganyeleke kwidili leconcert eMgababe eThekwini. Lamaciko athi kabone kuyisu elihle ukusebenzisa amandla abanawo ukuqhuquzela umphakathi ukuba kulwisane nalomshophi odlalubi. Yize umkhankaso wezinsuku ezili-16 zokulwa nesihlava sokuhlukumeza ngokubulili sezaphuthulwa, ilokhu iqhubeke njalo imizamo yokukhuza lesihlava. Into ye-gender based ibaluleke kakhulu because isona sihlava esesisikhulu manje. Yona pandemic esikhona. So siyazama ukuthi nathi silekelele ezo abantu bobumnandi. Sizama ukuthi nathi sisende ithina phela esisenda ama messages. Ithina esiqhuquzela abantu. Ithina esithandwa abantu. Ithina esithi must post silandelwa abantu. Ithina siphethe i-community. So ingakho ke sitheke njengamanje asithi nje phansi nokuhlukunyezwa kogogo, phansi nokuhlukunyezwa kwabantu besimame, phansi nokuhlukunyezwa kwezingane. Okwethu-ke sifake ngisho abantu besilisa sithi phansi nokuhlukunyezwa kwabantu besilisa because kunabantu besilisa abahlukumezekile. Esithi-ke kubona-ke ngomgaba weNews Picnic, phuma kulelo box, ikhuluma into yakho, ungasabi. Siyacela kumaphoyisa, siyacela kubaba uMkhwanazi ukuthi uma ngabe umuntu wesilisa ezobika udaba lokuhlukumezeka angahlekwa ngoba abantu besilisa babona bengalikhulumi nje lesihlamva sabo. It's because bayahlekwa. Even mina mangihlukumezeke ngithi xoxe nje umngane wami into yokuqala uzoqala ngihleke ngiyangidabukela, but if kumuntu osimama ohlukumezekile akufani. So thina ke sibhanqa konke ukuthi umuntu nje wase South Africa, umuntu wase KZN, umuntu waseMgababa akangahlukumezeki, akungahlukumezana. Njengoba indawo yaseMgababa yaduma ke ngezimpi zezombusazwe eminyakeni eyedlule, lena ke ngeminye yemizamo eyasungulwa ukuphucula le ndawo, kanti ke kuzokhumuleka ukuthi ulwandle lwayo yilo ke lodwa abantsundu ababekwazi ke ukubhuda kulo ngesikhathi sobandlululo. Kuvele ukuthi ke induzo ngaleli dili iya ke ekulekeleleni abafundi bezikole ezibalelwa kwishumi abavela emndenini eyangenyelwe abantwana nokunye. Most yemizi isele intandane njengoba nathi siyintandane because of political violence. So hence sathi masihlala ngo-2007 with my partner uTate ukuthi no, let's revive indawo yangakithi, umuntu abuyise labantu asebenza nabo ukuthi hayi bafethu asojabulisa abantu basemgaba bakhala kakhulu, abantu basemgaba bashonelwa kakhulu. Ingakho ke sithi maqala unyaka mesisihambela izikole sathe lezi ingane eziyintandane njengathi ezashonelwa abazali ngoba mina noTate sobabili asinabo abazali ngazo zona zonke lezi zinto ezenzeka. So ke bese siyabakhulisa sithi ingakho siyayithi siyafisa ukuthi ama event afana nale ohulumeni bawaxhasa. Laba bathi ke imkhizo isazwela ejazini kubona njengamaciko ngenxa ke
yokwehla komnotho kuleli. So into esishoyo ukuthi amaciko ethu asifisi ukuthi amaciko ethu athi uma ngabe shona ashone ngenayo imali. That's why si busy as usifsa njengoba nguchairperson wamaciko kwaZulu Natal. Sinama negotiations with Absa Bank so that sizobona into zama packages ukuthi ama medical aid, ama funeral cover, zonke lezo zinto lezi insurance ukuthi sihlela kanjani for amaciko ethu ngoba ayikonakele kubi kakhulu but njengamanje sikisikhathi sefestive amaciko aphumile siyajabula ukuthi amaciko asebenza ngapha nangapha and siyajabula ne Department of Arts and Culture khona imicimbi eyichasile yayenza Ezindabeni ze1 Catherine TV kube kuntombi khona Mvubo ngeseThekwini. Zitholaneke phezulu engomeni izitombi nezitsizwa zesigodi ezahlukene zaseMnambithi enhla nelikaMthaniya eziveze ukuba ke lokhu kuyingxenye yokuqinisa ubumbano kwisigodi nokugqugquzela ukuba ke bezithibe ezintweni ezingalungile. Imeya kaMasipala Alfred Duma uZamasibisi uthi kubalekile ukuba intsha ikhunjuzwe ngemdanso yamazwe ngesikhathi kuqhubeka ingoma ehlelwe yilo masipala. Kubalekile msakazi ukuthi siqinisekise ukuthi intsha yakithi ekhulayo ayigcini siduka igcina ingasazi ukuthi kahle thina amaZulu thina abantu abamnyama sinayo imdanso yethu okuyiyona okukhulwe ngayo eyayikhona ngaphambi kokuthi kube khona konke nalokho okukhalayo. Futhi siyaqonda kahle ukuthi kulesikhathi samanje amakhono lawa abantu abasha yiwa sebephila ngawo. Umuntu omusha ushaya ingoma la azayofika phesheya. Sinesibonelo esihleke thina la kuleli lakithi Alfred Duma sike sanobaba uShabalala weLady Smith Black Mambazo owayenza wona lo mculo lo enza wona lo mdanso lo mgido ehlanganisa isishamene ehlanganisa nesicathamia wahamba amazonke wawaqeda futhi kwayiyona ndlela akaphila ngayo nalabo ababe esebenza nabo. Qhube ngokuthi lokhu kuyingxenye yokuthiba intsha ukubibe yuvanzi. Kahle sizogqugquzela nje intsha yakithi ukuthi ayingaqheli kakhulu ezintweni zethu, ayingaqheli kakhulu ezintweni zakithi zesiZulu. Nazo ziyakwazi ukuphilisa ngaphezulu kwakho konke. Kulesikhathi sesiphithiphithi kuyinto ebalekile ukuthi sikwazi ukuqoqa nje intsha ngoba mawungabheka abantu abaningi la abagidayo abantu abasha. Kusho ukuthi njengoba belana nje sigqugquzela ikhono basevekile futhi kulesikhathi bela. Ngoba ukuba bekho la asinaso isiqiniseko sokuthi ngabe abekho emathaveni, asinaso isiqiniseko sokuthi ngabe ababandakanyekile ezintweni zobugebengu. So kuyaselekelela kakhulu thina njengomkhandlu wabantu ukuthi sibe naso isikhathi sokuhlanganisa abantu bakithi abasha sikhulume nabo sigqugquzela amakhono kibo. Kanti amagosa bekulomcimbi athi umkhandlu kwazile ukuhlanganisa intsha ngezindlela ezahlukene okuyikona okubathibile ekuzibandakanyeni nezinto ezingalungile. Imicimbi kanjeni silekelela ngokuthi sikwazi ukuthi sibumbane siqoqane abanye begome ukuthi bengabi uvanzi boyitratini kanjalo because suke sindawonye senza lengoma suke siyenza. Kuyavikeleka into eningi ubugebengu yabo njengoba intsha semakhasi yenza ubugebengu ibhema nama drugs kanjalo. Siyakhona ukuthi sikwazi ukuthi begwemeke labo suke benabo engomeni nanokuthi silekelela ukuthi sikwazi ukuthi sihambe saza abantu kanje ngoba sokuhlala igodi eningi sazane kanjalo sijwayelana. I think if le ngoma izosiza kakhulu since ku December abantu abaningi abenzi lutho bavale ngisho emsebenzini that's why siba nezinkinga enga so makulibe qhamuka ama activities akanje ukuye emabholeni bebeyenzile ne tournament yebhola ebileka nasezakheni ewa 13 nakhona ibikhona so lama tournament nengoma lezi kanje nezicathamiya I think izezosiza ukuthi umphakathi uhlangane ngobuhle nangokukhumbuzana ngamasiko bese uqhele intweni ezimbi uqhele ebhotini uqhele emathaveni bese uqhela nasemgwaqweni. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise Alfred Duma. Konke ke sekumngomumo ngomcimbi okuhlukanisa unyaka waseRichards Bay nyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal owaziwa ngomhlathuze Sunsets Fest. Lo mcimbi kulindele ukuthi ke udonse izinsuku ezithathu njengoba kuzoqala ngamahlaya okuhlukanisa unyaka enkundleni yezemidlalo uze ke uyophuthulwa eBish ngomhla ka1. Konke sekumngomumo mayelana nomcimbi wokuhlukanisa unyaka ozosingathwe ezinkundleni zemidlalo uMhlathuze Sports Complex edolobheni Richards Bay
nowaziwa ngokuthi umhlathuze Sunset Festival. Lokho kuqinisekiswe umhleli walomcimbi uSiyanzima onxusa abantu ukuba baphume ngobuningi babo ukuzothamela lo mcimbi. Ensureisha abantu ukuthi ke sesimi ngomumo we ready. Njengoba ubona nawe imthwalo isobhokweni insimbi ziyakhala left right and center amadoda ayasebenza okusho ukuthi si ready for umhla ka 31 nase beach ngokunjalo futhi ziyakhala we are ready for umhla ka 1 so people should come la bathenga ama tickets yacela ukuthi bafike early in time ngo 12 amasango siyavula please come early bring your cooler box ungasiqhubeli itrolley thenga nje cooler box for cooler box uzokwazi ukuthi ulekelele ungabi nenkinga yokungena esangweni. Unzima uthi amathikithi ahambiswa kwamakhekhe ashisayo esitolo kanti ubese enxusa labo bazothenga ngosuku lokugcina ukuthi amathikithi bazowadayisa kakwamasipala eKingcetshwayo kanti ubese ethembisa ukuthi baningi abaculi abahlukene abazonandisa kulomcimbi. Amathikithi ke sizonhlela ukuthi siwadayisela ngale kuyiparking yaseKingcetshwa la bazothenga amathikithi ngosuku lomcimbi mhla 31 so monganali ithikithi ungezi la egroundini hamba ngalena kuyiparking lela ngaseKingcetshwa kwamasipala ama-artists azobe khona bafethu asingabadidi abantu sibe nenkinga yokukhipha iposter but uYoungStar ukhona uZincumalo ukhona namanye ama-artists akhona uMaphorisa ukhona uSkills Mthandeni Khuzani Mafika Izolo so bese sihlukanisa la unyaka sabantu abeze Richards Bay abeze Mhlathuze Sport Complex bese siyobhukuda ebeach siqala unyaka omusha. Kanjalo nezakhamizi siphawulile ngalomcimbi zasokalisa nenjabulo yazo. Umhlathuze Sunset sibuyisa lento yakudala kwakuyi last dance yakudala sesibuyisa la eRichards Bay ukuthi sizojabula umuntu akwazi ukujabulela ngakubo then ukuhamba yekude. Nami ake ngizovakasha kumhlathuze sizokhombisa amathalente ethu sonke sinawo kuwo bonke abantu abahleli emakhaya kunabantu vele already kuyimandla abayifihlile vele abanamathalente amaningi abafisa ukuwaveza kodwa ke njengoba namhlanje ngilapha ngithi nje amandla ngizosiza bona laba bangakwazi ahlahluthe bekuveze lokho noma mhlawumbe engalitholi ithuba lokuveza lokho about i-event ezoba khona le yakusasa esekuseni from kuseni nje kuze kuyoshaya ubusuku umhlathuze Sunset Fest sithanda nje ukubonga kakhulu kubantu abasupportile kakhulu i-event baphume ngobuningi babo ngokuthenga kwabo amathikithi nokuyinikela nje ukuthi cha bafowethu akusiyo support ingane zakwethu. Izindabeni ze1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Asiphinde sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuze ke ubekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Kukhulekelwe ukuthula nokuphepha kuleli kuqhakambise ubuholi bamakhosi kwimbizo emzimkhulu kanti bamise isiteleke besifufusa abesamu. Asibheke ke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli ke le 16 rand 66 cent maqhathiswa nedola laseMelika libo 22 rand 51 cent maqhathiswa nopound waseBritain libo 19 rand 62 cent maqhathiswa neeuro laseEurope igolide lona $4,361.43 cent ounce olangahleziwe wona $61.94 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Uqeqeshe Bafana Hugo Bruce uzwakalise kumngenami ngezinga leqembu lakhe yize ke lizibekisele indawo kwila 16 yeAfcon eqhubekayo eMorocco. Ibafana ke idlule kanzima isha eZimbabwe ngamagoli 3-2 emidlalweni wokugcina wamaqoqo okuwumphumela ka uqinisekisa ukuthi iqembu lika Bruce liqeda ke endaweni yesibili ku Group B. Kowe last 16 eNingizimu Afrika ke izobhekana neqembu eliqede ke isicongweni ku Group F okungenzeka kube iCameroon noma ke iIvory Coast. Nasike isimo sezulu sakusasa singalendeleka.
Bukelize yaguqube sikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.